Kuzia. Sing. Kalau mutu anje, kunenin ban. Kan ini man kunenin ban. Kunenin ban. They know ngalendo le. Why mo feel police station kufunela mfunela ban. Semenzana na ngale police station. Eh? Boza na baba. Nomuntu othi usebenzana nepolice station seduni udayisa amadrags usiyaphi Ujwayela nje kabi. Anifudela. Hawu. umfo manje udayisa ngicela ngezwe ngaye khanye njalo noma ngifuna Ngikufumbeni. umfo hawu no izovela ifoni mamni phone Awume ma. lesifoni yambona kana mfana thina Hawu. Kanendoda ayichacha futhi iqinisile ukuthi ngaphikisani nayo. Ndoda. Sanibonani? Siyaphila njani? amaphoyisa kumele Ngingundumiso ngwakwamasuku. yaya Ngibamba ubhuti lo myeke futhi. Ngibamba ubhuti lo. Udayisela abantwana ama-drugs. So ngiyamshutha ngoba bengingazi ukuthi yini into ayidayisayo. Ngiyamshutha ngiyamlandela ungena esitoro ngiyangena uyaphuma ngiyaphuma ngiyamtrace sengithola nangu umngane wami epakini ngithi mfowethu sacela ungisiza ungibonisa le mfo ukuthi yini la iphethe sathi mangabe sifika kuyena ufika uyabaleka nesikhwama nasi lesikhwama awume wena ndoda awume ungathi ngibekhipha imali ethathile ndoda hu nankuba yami hayi uzosivula ba le ndoda isale kanje ubana uthi uyamfonela police station ukuze uthi uyafona no babuzana ngasivala nje bosubonile kodwa khona uthi uyamfonela police nazi station imali bewile ngayixosha lapha enenkozweni ngihlanje uthe wena khona umuntu omfonela police station amfonela mfonela ndoda ngicela nje kabi okay ngicela ukuthi lisenze senkhulu Wena ubumsolo. yimbe ngemsolo ngalekelelana ube sesha ngabantu laba abafothi yibo abasibambisene namasimgijimisi basibambisa yena abanye basalile le Razulami. Kunjani futhi? Kuba igama lakho. mongezi Wakaba. awumthetho Kukhona. elokishini Kule location. la mathunjini Ungene lapha wakithi. abasacela ukuthathela hayi hey Fresca shosho kunjani mfethu nakho oba sengimsubmitile bafathi ngisacela ukuthi nisenzele ubulungiswa nkosami liyafi izwe lethu la ngaphandle ziyafi ingane zethu la ngaphandle ngiye meetingini ngo4 kodwa mina ngicela nje ukuthi mhlambe hayi mangaba ukuthi hawu nangisethi akusise sakhe isikhwama yasiphika ya ngimshuthile naso hayi bevele sonje sasiphethe okoqala bevele sidaqile ngimshutha sesenge sesona ngicela ukucheck ukuthi ubani kade mfonela police station ifonini yakhe ifoni usayiphethe ifoni yakhe ifoni bese niyibuka akangathi lithi nayithatha ifoni ubuke umuntu ifoni ayikena yabo bafuthi singathi emsebenzini ngempela ibuye uyifoni omkhaya na manje akafuni ngifoni yakhe akafuni ngefoni yakhe le foni yakhe ine information eningi kakhulu yafoni le telefoni hayi right ngiyabonga kakhulu hey sacela ungayishiya ifoni kuye futhi ngazubala obeyazifuna umfonela nami ngifuna ukuthola lapho ukuthi futhi umuntu noma ngabe sengozini mangivela umphakathi wangakithi kulungile akunankinga ha yibani yazi ngibonile ngase thathethe